Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuthiwa ithukuthele yakana unwabo ingodiso yomculi KaMaskand UMbuzeni Mkhize emva kokusabalala kwezithombe zakhe UMbuzeni nomunye uza kwabo uGlama KaMaskand begonene einkundleni zokuxhumana. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibola khona le video. Mongoqala isijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakantwandi. Mothanda ke ungangibiza intatheli kaYouTube. Monga subscribe ngiyacela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi faka ivideo entsha. Umculi KaMaskand usenkingeni kwingodiso yakhe emva kokusabalala kwezithombe ebonakala yena kanye nozakwabo uGlama begonene. Kanti ke kuthiwa ingodiso yakhe UMbuzeni ayifuni nokuyikhuluma le ndaba njengoba ke kusolakala ukuthi ke isifuna nokumshiya ngoba ke icasulo ukuthi ubonakala ezinkundleni zokuxhumana egonene ke naye lo mculi onguzakwabo. Kanti ke ethinta UMbuzeni uthe nje abantu abathanda ukukhuluma yena ke akayazi leyo nto futhi ke yibona abasabalalisa lona lo daba einkundleni zokuxhumana. Uthe mina ke kanginankinga nengodiso yami futhi ke konke kusahamba kahle phakathi kwami naye kwenzeka ukuthi futhi ke phakathi kwami noGlama KaMaskand sesijabule nje noma uthi sasijabule sijabulela ke ukuqopha ingoma yakhe entsha angibheke kuyona ethi ke bayasaba saze ke sahagana kusho yena UMbuzeni. Kanti ke UMbuzeni unqabile ukuthi ke kukhulunywe nengodiso yakhe wangafuna ke nokukhipha izinombolo zayo kanti ke akafuni ke nanokuthi ifakwe ezindabeni zakhe zikaMaskand. Ethinto ke uGlama KaMaskand uthe akukho lutho olwenzeka phakathi kwakhe kanye noMbuzeni. Uthe nje isithombe lesiyabashutha bese studio beqeda ekhona ke uqopha uthi ke sasijabulela ke ukuqeda ingoma engimbheke kuyona futhi ke akakaze asho lutho kumina ngaphandle ke ngokukhuluma ngomculo. Uthi ke uma kuya ngokuthi ke khona inkulumo ekhona seningabuza yena UMbuzeni mina ke akukho engikwaziyo thina ke sihlanganise umculo kuphela kubika ke yena uGlama. Kanti ke bafethu mina ke ngizothanda ukuza uvu lakho uthi ke wena mawubona lesithombe lesi ngendlela ababambane ngayo cabanga ukuthi ke ngabe kukhona yini okukhona noma nje kusaso umculo kuphela. Mina ke njengentatheli kaYouTube bafethu sengiyaphela khona la bese siqede le ndaba khona lapha kwi comment section. Ongibambe ke evidweni elandelayo.